One day, one day umama wami anivuse, athi kimi, "Samukelo, awubona ukuthi uready nje? Uready, vuka uye esikolweni." Ngiready kanjani ngoba erama zange ngive ekhara? Ha, kanti niready kangaka? Ayi mama, mina ngiyasaba ukuya esikolweni. Musumema uzongishaya musi manje. Usenesikhathi sokubarabara. Ngabe uthatha ivastrap manje, uyazisula, uyageza, uye esikolweni. Letha insipho, letha ivastrap. Letha izinto zokugeza vele, ngiyogeza ngani manje? Umama athi kimi, "Yazi Samkelo, uzitshela ukuthi nginesikhathi sokudlala ne? Andinasikhathi sokudlala mina. Mina vele ngicedile ukufunda, kusele wena wedwa." Mama, ngiyasaba kuya esikolweni. Umema uzonishaya. Ngizoya kahle kusasa, please, ngizovuka kahle kusasa, please, ngiyakucela tu. Hayi mara ngibona ukuthi ayi esikolweni ngizofeyila. Kungcono ngivuke. Ngisahamba endleleni, ngihlangane nomngani wami uSifiso. "Yesifiso mngani wami, kanti wena nawe awuyanga esikolweni?" Athi kimi, "Hayi ndoda musi, mina bengivuke late namhlanje, vele ngidecide ukuthi vele ngcono ngisala ngizilovela ngoba kuyafana vele ngiyofika late esikolweni." Ngathi, "Oh, musi, nami ngcono ngisala vele ngiroba esikolweni ngoba kuyafana vele sengilate." Usifiso angitshela ukuthi, "Ya ndoda, vele vele urove vele esikolweni, uzoya vele kusasa kahle. Ngoba kuyafana vele urate, sizozidlalela amakari la, ngeke size sibhoreke. Wena uzathi uma kushaya isikhathi sokuphuma esikolweni bese ubuyela ikini." Ngithi, "Oh yeah, yabona manje sengiyakuva kahle. Ngcono vele sidlalele lana kuze kushaye isikhathi sesikolo. Ayi vele sidlale vele emakari vele, mina bengidriva imoto na I drive imoto." Ngitshela uSifiso ukuthi, "Sifiso ndoda, mina yazi ngiwomele amanzi." Athi kimi, "Hayi ndoda, vele ujikele ngapha emuva kunepompi, uthele khona amanzi okuphuza." Ngivele ngikhe vele amanzi okuphuza. Mase ngithi ngiyaphuza amanzi, ngivele ngibone umama wami. Vele angibheke. Ngivele ngimubheke nami. Athi kimi, "Hayi bo, kanti wena awukho esikolweni? Kumele ngabe usesikolweni manje, yazi ungazongihlanyisa wena. Why ufunani la kuSifiso?" Mama vele ubuza yena ukuthi yena ufunani kimi uSifiso. "Wena kumele ngabe usesikolweni, ngangitshela ukuthi uSifiso yena ufunani kuwe, ngiwoze kuSifiso." Na uSifiso nguye vele onibizile la endleleni, vele sengiyofika esikolweni wangidonsa vele ngiskip, wathi, "Wena woza la, woza la sodlala, uma ungafuni ukudlala ngiyokushaya ngempama." Ngiyakucela tu mama, ngimtshela wena uSifiso uye o-wrong. USifiso athi, "Mama kaSamkelo, uSamkelo unamanga. USamkelo nguye ongithole la endleleni, wathi naye uyasukulova ngoba ubone mina ngilovile, angikofera. Please ungamrareli." "Hayi ungawari Sifiso. Ngabona lo ngizodira naye endlini. Wena asambe endlini wena." Mama sara uthatha noSifiso musi, naye musi ulovile musi naye. Baba iSifiso, yazi lo ngifuna ukudira naye kahle endlini. Samke, vele wena awufuni ukuva ne? Mara mama, ngiyakutshela manje, ngikutshela iqiniso. Yazi uSifiso unirandile apha egeyidini. Ngamtshela ukuthi hayi ndoda, mina ngifuna ukuya esikolweni. Wathi, "Hayi woza sizodlala, uma ungafuni ukudlala ngikushaya ngempama." Manje vele ngasaba vele, ngathi ngcono siyodlala Sifiso ngoba mina angifuni ukushayiwa vele. Umama athi kimi, "Net ngive futhi bathi wena urovile nawodlala futhi noSifiso, nidlala lezivaro zenu. Ngizokukhomba kahle wena. Njengoba ungafuni ukuya esikolweni, hamba ubeka amanzi wezitsha, uwashe izitsha. Mina ngimfuna umntwana okusaba isikolo, yazi. Angimfuni umntwana okusaba isikolo. Ngivebe nje bathi wena uphinde waroba. Ngizokushaya lebhande uzoze uzwe kahle la ezindlebeni zakho."